Gwaza mkhonto gwaza. Comrades, ngaphandle kokumosha isikhathi sizonikeza ubaba wethu uGedla ihlekisa Jacob Zuma ukuthi akhulume ngesizwe sase-South Africa. And sifuna ukusho siyi-Gauteng province. Lalelani, sifuna ukusho ukuthi akunaqala ubala kuphela lapha ngaphakathi. Sanibonani ke. Siyaphila bandla sonke. Siyabonga. Siyabonga. Sesiqedile lapha ngaphakathi. Siqedile sibe namaqamba kamanga ngoba ufuna ukuqamba nayo. Okokuqala nje ukuthi sekujahe ngase-airport. Zothi nje amazwi amabili amathathu bese ngiyaphuthuma. Angazi ukuthi lelizwe lethu selinjani. I-IC inomsebenzi wayo ukulungiselela ukhetho. Ibisilindele ukuthi iliphi iqembu eliwinayo bese announce lokho. Umsebenzi wayo uphelela lapho. Angazi ukuthi yini lebenza ukuthi bangenele umsebenzi waseParliament ngoba kuwona wabo. Okwabo ukubala amavoti busumemeza ukuthi iliphi iqembu eliwinileyo. Bisibhala ke ngqi leo party eyowina namanye asewe eParliament. Udaba lokuthi ubani ufanele ukuthi abe umongameli ixoxa eParliament. Hayi IC. Isimanga nje lesi. Ngiyabona abantu i-IC akufanele ukuthi ipolitike noma ithathe inhlangothi. Yebo baba. Abona umsebenzi wabo lo. Uyababona nje ukuthi bayeke inhlobo kaPende engenambala. Kanti futhi nalokho bebekusho kwaseParliament angazi ukuthi kuqhamukapi ngoba i-constitution yethu ithi indlela okuqhutshwa ngayo eSouth Africa ukuthi abantu abaningi bona akuye kuthatha isinqumo sabo. Lento kuthiwa i-majority. Mawubuza nje ukuthi eSouth Africa indlela yokubusa kwezilinjani na? Kuthiwa sibusa ngentando yeningi. Kusho ukuthi uma iningi lithi sifuna lokho suqedile. Akekho uzothi ngeke kwenzeke lokho ngoba kwathiwa no. Iningi uma selikhulumile umbuso wentando yeningi. Abakhuluma isingisi bathi i-democracy. Intando yabantu yona ebusayo. Ngisho kungathiwa uyabona nje mangeza umzekelo ngoba ngana nomthetho washayelwani kanje kuthiwe umuntu wakwabo mongameli bazokwaphela amahlandla amabili. Yebo, akakwazi ukuthi abe umongameli. Kodwa uma abantu abaningi bethe siyamfuna ubani uzophila ngoba
lokho ukuthi sibusa ngentando yeningi ikumthetho sisekelo bangaphika kanjani abayazi indaba lapho i-constitution esho njalo mawuya ke kunomfana wasenkandla akayiqedanga lethu what 210 akayiqedanga angeni mina kuleso sibalo ngoba niyiqedanga uma nje bangathi abantu mfana phuthuma akekho uzomvimba kanti phela sebayakhohlwa ukuthi angiqedanga ngakhishwa ngingakaqedi usenento ofana ngoyiqedela lapha kanti-ke nangaphezu kwalokho uhulumeni ngesikhathi ngiyilungu likakhongolose ANC angaze ngizwe kwathiwa uma usuphumile kulene iphathenye wazakhele yakho awunalungelo loba umongameli wayo ayikho into esho njalo emthethweni abasazi lapho abasazi basizwa ngendaba ngiyabonga-ke bakwethu bengingalandi lokho bengizobonga nje ukuthi sibe khona sonke la namhlanje sizolalela leli cala belithethwa selithethiwe-ke hayi mina ngithe ngiyalalela ngibezwanga ukuthi bebethini laba basibeka icala bebebhibhidla nje into engezwakali uyabona elesingaki leli lesithathu baza babhibhidla konke ngeke basithinte yithi abanikazi bezwe yithi esifuna ukulungisa leli zwe lakithi silungisa izwe lethu asithunywe muntu siyithume thina siyabonga angiphuthumeke ngoba kusasa ngenkantolo emkhulu ngashiwa ibhaloni angazi kwenzakalani. Where's yours?